Siphinde sinibingelele babukeli bekaMavi TV with Prince Bhekumndeni kaZulu. Ngifuna ukunitshela-ke ngemkhutshana-ke thina eyake yasehlela sisakhula. Kunobaba owayeyinyanga ngasekhaya, owayaziwa nje futhi nje sazalwa eyinyanga. Kodwa into engayi-notice-a kunobaba umfowabo, ngeke ngibasho isibongo namagama abo to avoid exposing other people's name. Kunomfowabo owayemdala kunaye owayekade eyimantshi, kuthi lo omunye wayekade eyiphoyisa, lawa amaphoyisa akudala lawana esasinawo, amaphoyisa aKwaZulu Natal, not i-ZP, wayesebenza emajele, wayewujele kodwa babeba amaphoyisa bonke phela abantu ngalesiya sikhathi. Kwakungahlukaniseki ukuthi wena ukuphi kanjani kanjani, sasingakwazi ukuhlukanisa, kodwa kwakwaziwa ukuthi iphoyisa eligada iy'boshwa, iphoyisa elibophayo, iphoyisa eliwukuthi, ngoba ngisho nayo i-security yayingandile, kwakuthiwa nje amaphoyisa nje akwa-government. So lo baba-ke wayedume ngokwenza-ke umuthi wecala, eyengabawaki kanje abantu, abantu bathola late ukuthi uyabawaka, ngoba wawuthi uma uboshiwe ekhulume nalo oyimantshi, lo oyimantshi ecubungula ukuthi ena icala lizoba kanjani, angithi uyayazi indaba yamacala, eyicubungule eyicubungule, mase kuthi loyo oyiphoyisa lasejele exoxe namanye amaphoyisa ukuthi ena lento izokwenzeka kanjani kanjani. Lo oyinyanga mase ethi uyakuhlolela, ngoba ubugebengu kade baqala abufiki manje, mase ethi uyakuhlolela ekutshela ukuthi into ayibonayo la ukuthi kungase kwenzeke ukuthi nokuthi nokuthi nokuthi, kodwa-ke kofuneka uqine kakhulu uzokunika iy'nyamazane ey'thize ney'nto ey'thize, ekunike ugqume uphalaze wenze ukuthi, ethi kodwa sho sho ukuphuma uzophuma. Leli cala futhi ngeke lize liye ndawo, lizophela. Bathola kamuva nje abantu ukuthi hhayi, bayidlalela lo muntu ngoba nakhu kunabantu abazi umthetho ekhaya kubo. Engisholo ukuthi-ke nawe-ke uma kukhona-ke umuntu omhambayo funa ube careful baba, ngoba hheyi uzolimala baba, uzoguga iphakethe. Siyabonga ukulalela kwakho. Ningakhohlwa uku-subscribe, ni-share, ni-like, ni-comment. Siyabonga nasebe-subscribe-ile, beqhubeke besibukele. I-channel iyakhula kakhulu. Siyabonga kakhulu.